mama shona Mm. buhlungu buhlungu yantshontsha-ke impela emntshontsheni-ke wanginshontshela ngikhuluma nje yabona indlu yami mhlana nafika nayo ifica imbone yami inginamabhedi agada yonke indawo ngamanxeba ngangifakelanga idebe ngangifakela ingane yami ibhedi agada Njengamanje mina ngizombuza umbuzo awuphike. Awungibamba ngani sodoba inkunzi? Awungiklenyanga ngani? Kwenzakalani? kwenzeka iphutha Wabuka moya phethe isibhamu. Kwasho ukuthi ke vele umuntu phela wengena ndaba usasiphuzile. Bafu. Right. grand Alright. Manje wahlale ngathi uyakhala nje manje. akhaya wena ngithanda mina mngane Angithi? angithanda Yena ongayithandi manje. Qhubeke ishuthe namazivalo. rice Qhubeke ishuthe namazivalo. endoda ngihlukumezekile empilweni mina endoda ngimanxeba nxeba without ukudlala Yeah. Awufethu bayi sayiqala kanzima kanje le conversation. Yazi sikayiqala ngisafuna ukuzwa negama konke manje ngiyabona ukuthi ngathi kuzoba nzima. Senze njani siqhubeke noma sivala? ayibali Angithi? ayibali Sivala. ayibali Ngayivali. endoda Yeah. ngiphem Christian obuzile umjini ngiphuza utshwala kanti impilo yami Ekhaya ukuphi bafu? senkani Esenkandla. Ehhe. ngithale show Uzalelwe show. Wakhulela enkandla. Igama buko wakhe sibi oh even ID number nginikeza ID number yakho uyayazi. in my head Yeah, waza even number ababa nginikeza inamba yakhe. Uhlala kuphi? Quarters Kuphi? Quarters Oh, la ngakamasho. Queen and the Crab Oh yeah, ngiyabona. ngicandle So ubaba uthini ade ngiphethe ndoda kade ngirong kade ngiphethe yeah, kade ngirong yeah. singaright So right manje. So usuke nini enkandla weza la ngaseThekwini? lokutshitori ndoda yabo kade ngasechaswet Chaswet Ngiyazi Chasweta. training college Ngiyabona eTraining College. Masuzokwehla Nenga. ushona ezansi ngaselokishini le. Khona ilokishini lapha ezansi kuzwa ngani? ungayide ukunikana Yeah. iza la training college la training khona amaphoyisa Amaphoyisa ngiyabona sokwehla ngo Yes. M1 bophuma nje la. khona mangane yami lapha Ehhe. mangane yami laphana wahambisa ingane ekhaya ngithi ngqo ayihambile umangane yami walokhuzana isibongo sakhe waka emacinikweni ingane yami ndoda lokhu sekuyiyona yaze ekhaya mina nje lo So Embuzane. uma wengane lo uhlangana naye khona lapho ngako Chasweta.
Ubuhlalaphi kade uhlangana bengade noNgqongqongqo? ngimshela nje ngisebenza ngimshele Ehe. ungiqome echaswede ngazali ingane echaswede yabo le nto la Ubuhlala kaba eChaswede. ngani ngakho ngitshela training college Oh. kodwa le nto la bese angiyiboni angiyiboni kahle Yiphi into ongayiboni kahle? Hmm? Yiphi into ongayiboni kahle? yempilo Yeah. emhlabeni impilo iyajika nto ijika kanje andithathe ngiyigrani kanjani mina ngifuna ukubekela nje since ngiqeda isikole 2008 2009 ngasebenza netime yabo umntwana wami angisenami ngingumcingi mshida yabo ngoba Askisa baba. abamnyama manje Usho ukuthi siqhubeke. Sivana. umama ashona buhlungu buhlungu mama ngirete malithi ngathi ngisebenzela emorning side ngathi Yeah. khipha So awume wait ithatha i-microphone yakho uyifake. angibasela I-oledi kwenzakalani kulona? yasho kwalapha ngizokutshela mina yabo izinto ezenzeka kula yabo apesi wathi ngikrem mina Yeah. ngisebenza emaningi side since 2008 qeda isikole Kwenzakalani? akho Yeah. akho Kade egula ubuhlala kuphi ngaleso sikhathi? bengihlala enkaya Oh. ngihlala esitekumadeni sami Before uze la eChaswede. no sengifuna ukutshela ukuthi the time mayigula bengikephi razami vele ngikhalisa iyangikhalisa vele ngibo umuntu okhuluma ngomzali wami baba uyafuna ukwazi babami ukuze ukhulume naye nje live Uyamfonela i-time ukulifonela. kakhulu Liyazi ukuthi usuhlala la emgwaqeni. liyangazi ngila awuthi kuthini ngithi mina ngiyakufonela ngoba pho ngakutwazi nami ufonela utshele futhi ukhulume nalo manje nami angikhulumi ngomuntu ngikhuluma ngomuntu engisebenza ekade ngisebenza engangifakwe yena emsebenzini Yeah, so uthini yena ngokuhlala kwakho la emgwaqeni? Uyafisa ukuthi mhlambe kwesinye isikhathi ubuyele ekhaya? uyafisa ungisiza
uyafisa ukuthi akusize. Era ngisacela ukwenza into awumponele manje. Senze into ngiyacela le nto le. Okay Manani, uyayazi number yakhe? Ngekhanda. Okay mfonele bese uyifaka ku loudspeaker bese uyamtshela lento ofuna ukumtshela yona. Uzoyizwa. Uyafuna ukukhuluma naye. Ngizomuzwa ukuthi uthini, ngizomtshela ukuthi akathini. Kodwa ngithi akumazi ukuthi ufuna ukuthini. Okay. Oh, speak out. Angifakela wena. Angishayela speak out. Angishayela speak out. Ngiye qala khuluma. Umtshela ukuthi uya record. Isondeze sifubeni khona ezolukhosi. Uyaphila setho. Ya ukhuluma nengane yakho la ubuko wakhe. Ya njengamanje ya record baba yabo. Urecord kwenzana niboshiwe. Ya ngiboshiwe baba TV njengamanje. Ngoba yini? Ukuthi sixoxela namajitami yabo. Alikho iphutha. Kodwa nje ngenzela ukuthi ukukhombise ukuthi ingane yakho uzoyibona ku-TV. Angifune lutho. Nawo abanye abangani bami futhi. Nawo. Baba njani? Bekanjani? Sikhona. Ngithi mina besilana siyahamba la sidocumenta izitori sineshow esiyenzayo la khona sixoxa nabantu aba homeless. So manje ubhuti simfice ihlala lana usixoxela istory sakhe so uyasho ukuthi ubaba wakhe ukhona uyaxhumana naye. Ngiyambuza mina ukuthi i-time elithini mangabe lazi ukuthi uhlala kanje ngoba uyaxoxa agcine sesimbona ngisho esekhala so wase wathi hayi ngamfonela manje ngakho ukuthi mina akakhulume naye ngoba uyena uthe uzokhuluma nawe. Yeah. Hayi webothu mangaxoxela wena into nje ngayisitole eside angazi etime noma nayo kahle ngofuna ukuxoxela ngobuko. Hayi khona. Ubuko ngane kwethu isuperhand. Number 1 engizoxoxela ngakho. Ubuko uyisuper yena. Ikhala kubo likhona lihle futhi alinayo inkinga. NgiseThekwini futhi kunekubo eThekwini kunomuntu wakubo eThekwini. Manje ngathi ngiyahambani naye ngikhombisa kubo elapha eThekwini angafike naniqathatha. Ngifihle kuwumuzi futhi omhlongela ngini. Yeah. Into edala nithi ubuko uyisuper yena ubuko akafuni ukulalela iziyalo zami ukujikelele nje eliqeda nya igama ilelo akafuni ukuthatha eyami imiyalelo njengoba mina ngize ngaphila ngangaka mina ngangenabo mina abazali kunamanje angaze ngibe nabazali kodwa ngikhule ngahlonipha ngisho abantu engabazi mina ngikhuliswe abantu engabazi. Kuliswe kwabiyela mina ngakhula mina ngaze ngamdala naye futhi ngakutshela uyakwazi ukuthi ngikhulele kwabiyela. Kodwa ngenhlonipho ngize ngangaka ngaganwa ngakho umuzi kule ndawo engiye eNkandla ila engangihlala ngelusa khona. Mina ngwasengudwini la ngizalwa khona. Ushilo nabathi uwazalelwe showe waya eNkandla ubeka kasho ukuthi ufike kanjani la eThekwini. Ya eThekwini okokuqala wayahanjiswa yimi oqala ezemini eThekwini. Yilento ke yasicabanisa ke ngokuntshontsha. Yantshontsha ke impela emntshontsheleni ke wangitshontshela ngikhuluma nje yabona indlami mamthana afika nayo ifica impone yami nginamaphetha gada yonke indawo. Mangifakelanga idebe ngangifakela ingane yami iphetha gada. Nomkhulu uthi angene endlini yami ahambe phezu kombhede wami ngenyawo ayothatha izicathulo zami ayahamba noma eclinic noma yaphi athatha izicathulo zami ngaphandle kokukhuluma naye. Yeah. Okugcina ke ngci ngithe sengivalelwe iCovid emsebenzini. Njengoba kune-Covid. Yeah. Ngafika lapha endlini ubuko wayesethe uthole umsebenzini ezokuthi uthole umsebenzi
Chaswell. Yes, ukushilo ukuthi unoma wengane eChaswet impela Yes, umtshela yebo anoke ningisize nimthethe angizamele lokuzana inamba ya ingane leyo ngoba ingane ngiyafisa uma ngithola amasente ngihambe ngiyikhokhela ibuye lapha ngazi bomzwembe naye ibuye izohlala ngala. Okay. Right. Ubuko nje mangifika emshiye endlini lapha ngishiye endlini kodwa abantu ubuko amukho. Ubuko uyakwazi ukufika ngene lapha endlini wangena ubuko endlini futhi ngangaboni uyena mina. Thatha amafosholo wami wathatha konke ilokuzana amabhodwe istove yonke into everything into nje ngase ngibe ngayo ithathile yonke engabona ngakho ukuthi uyena ngangakholwa futhi ukuthi uyena angifuni ukukhohlisa ngane kodwa ngangakholwa ukuthi uyena kodwa engabona ngakho ngabona ubese ngibambe igezi lakhe phansi ashiye nje futhi wayithatha lezi zinto wahambe idayisa ukuthi lezi zinto zathengwa kude ne wathatha bamba itekisi lapho yilapho ke ngathi yakhona division yokuthi angaphinda sondele eduze kwami yilapho ke impela ngathi hayi angabe saphinda sondele Hayi, kuyazwakala baba, kuyazwakala. kodwa manje ngake nimlungise aqonde angifuni ukunifihlela umntanami Yes. manje ngamlungisa aqonde nazi sho ukuthi uqondile nimbonise indlela ukuthi kufanele abuyele ekhaya angeke ngibe nankinga Ngeke kube nayo inkinga. no Yeah. ngake ngishiye ngisishume eduze kwakhe ukumbona ke ukuthatha yini emela lithatha phinda leso futhi hamba Yeah. All right. Yobo ngeke ngisho ingane yakhe niyafisa ukuyikhokhela ibuye izohlala la ekhaya Hawu. Ubungakaze uyibone yini baba? ngake ngayibona yake yafika la ekhaya Oh, inamba lena manje mangithi ngibazama kuyona angibatholi ngathi ngibazama bezinsuku nje hayi angibatholi Okay. Angizwe ngimuzwe mhlawumbe ukuthi usenayo yini. Mawukuthi mhlawumbe unayo because ngiyambona ukuthi kwakumuntu yena kusho ukuthi osmart ngoba inamba yakho uyazi ngekhanda. Awuvele hayi wayithatha. le uyazi ngekhanda ngisho ukuthi uboshiwe ufona nje sejele impela fonele mina manje angazi umntana umuntu kulahleka ngempela ukuthi angafuni ukuyiqoqa abuye abe umuntu angazi kulahleka Yeah. mina cause manga sabe umuntu ngengicabane naye Okay. Wothi ngimbuze esesefonini. Buko ubaba uthi uyafisa ukuthi ubuye ekhaya but inkinga ububuye uthatha izinto. Makuthiwa uyakunika lelo thuba lokuthi ubuyele ekhaya ungakwazi ukuyeka ukuthi ugcine usuthatha izinto ekhaya egcekeni. Khuluma naye. Ubaba ngakwazi ukuya kuyena egcekeni phakathi ekhaya. But manje ngisacela ukuthi mawuthi ngiya kuyena egcekeni ekhaya ingane amihlonipheke. Ungasho ukuthi ubaba mhlawumbe ingane yami ukuthi ngifikile kuyona ngiyana ekhaya mase kuthiwa ngiyisela nengane yami. Ngiyayithanda ingane yami. Okay baba, siyabonga kakhulu baba, siyabonga. Soqhubeka sixoxe nami. Mhlawumbe mawukuthi usenayo inamba ngoba ufone ngefoni yami ngizolokhuza. Ngizokhuluma naye ngizwe ukuthi usanayo yini inamba yaseChaswet. Okay. Sure bhuti. Bhuti, ekhaya ngathi bayakuthanda. Kakhulu. Yawa ubaba ndoda awukuthi lapha mina ngoba ungibona ngiginqikela kanje. Into lebangicela ini first born yakhe lo baba adukhuluma naye. Pho yini Namanje ngibenitshela mina baphela. Into engathi uthi ngihambe. Yabo uma ngikhala mina. Ngikhala. Yeah. Ubaba ukhona mamkhizi yabo. Cha wena ekhaya uyantshontsha. No, ophethe ngibashashe ndaba. But why ungakulungisi lokho ubuyele ekhaya? Uzama washo. Woza ngala. Banda. Hawu ufakele impahla mina. Akakhiphe yona le. Khipha leyo mic le. Khipha leyo mic. Awazi amathini. Ikhipha fa mina. Khuluma ukugobeni. Kuyimanje bese ngazwaya. Mancane. Silungisa indaba ye mic. Khona uzozwakala. Kuyimanje nje uyangizwa. Ngiyakuzwa mfethu. Kuyimanje nje bese ngazwani naye. Nibangani?
sibanga ukuthi ungibambe ngokhiye wathatha imali yami nefoni yami nekhadi lami lasebhenki no-wallet. Hawu. Okusho Angibona nabangani. Sabangani Ehe. kodwa uhlangane nabangani ababenza lento. Angimhlebi Mm. kodwa ekugcineni ngithema ngigcina ngibona ukuthi lento lezosixabanisa. Ngagcina ngimtshela ukuthi hayi angihambe ngiyolandela number le. Anginiyazi imali. Wanginika imali, wanginika malini ngoba phela wathatha wena imali. Gibela. Ifoni yona Ubukwazi wena ukuthi ekhaya uhambe ngalendlela ubaba achaza ngayo. bengakwazi. Sithini isitori abekutshela sona? Yena Ukuthi usuke kanjani ekhaya. ubengasavuki ngisho ukuzophanda lehlala khona. Wondoda ngikhuluma nobaba la. Khuluma. Ufuna ngibize inamba yababa? Ungayibizi namba. Noma ungayibiza inamba kababa wakho, inamba kababa wakho ikhona lapho. Uyaza futhi bakutshela. Mhm. Lo Sotope. Yeah. Sotope. Sotope. Yeah. Lento ekhulunywa ubaba wakho ukuthi Akangazi baba. unesandla singekho right. Uyayazi. Ngiyazi kumina. Sho. Ya baba. And niyabangani. Njengamanje mina ngizombuza umbuzo ophike. Awungibamba ngani Sotope inkunzi? Awungiklenyanga ngani? Kwenzakalani? Kwenzeka iphutha. Wabuya lapha engasakwazi ukuphanda esehleli la ehlala khona. Mm. Kodwa ngoba ngumuntu osafuna impilo nempumelelo ngamxolela. Mm. EKenya mina benomngane wakhe kuthiwa uJames. Wathatha ifoni yami. Bathatha imali yami. Bathatha ikhadi lami lasebhenki. Ngathi mengibuya kuyena Sotope ngaSotope ngoba sengiyabona ukuthi soxabana. Cela ungibuyisele ikhadi lefoni. Ungibuyisele ikhadi lasebhenki. Angisenendaba nemali, angisenendaba nalutho. Wathi yena hayi lezo zinto lezi ayisekho. Ngibabade khuluma la. Yes. Phambi kwawo. Awanda. Ukunalokho wangibuyiselani? Wangibuyisela u15 rand ukuthi ngigibele ngiye kaMashu. Ngikhuluma mina ngento ukuthi ngibuye mina kaMashu izolo. Mm. Kanti twaninde. Tiyawa nje. Into yamanje. Sotope. Sotope. Awurazwami. Akakhuleka hlala sesiyaqeda. Ngahlani. Ngithi mina ingane why ungafuni ukuthi wait ingane ungakwazi ukuthi uyithathe uyiqhumanise nobaba ngoba ubaba ngazi ukuthi engakwazi ukuyinakekela. Ngicela ukukhuluma nawe. Yazi ukukhuluma nami mnandi kanjani. Ngiyathanda kuphela ukuthini. Sondeza mic yakho emlomeni. Ngiyathanda. Kuphela istory sodwa. Awami ngoba ngashona nomzali wami na bro. Yabo? Mhm. Kodwa uma lo ngiphile naye uyangithanda. Mm. Akuyeni mamngqo. Yeah. Kodwa nje uyangithanda. Yeah. Ingakho ngikhule khona esikoleni. So manje ingane yami ngibuka ukuthini angithandwa la eqhamuka khona. Uma wengane. Umangane yami. Hayi umangane yami ndothi ngathanda ingane yami ngiyithanda. Waqala ukuyibona. Ngcine this year. Yeah. Yangithanda. Mm. Yangithanda. Maybe no cousin lami bayithanda. Mm. Yabona. Angwele mbumo nimekhuluma ngithi alo. All right. Okay. Then Ufana ndoda. Just wait. yeah. Ngakubekela ngithi stop.
Yangithanda ngane yami ndoda. Mm. Alright. So ithini plan yakho nengane ngoba ekhaya bayafisa ukuyibona wena uyaya kuphela. Hayi ukuthi bafisa ukuyibona babuyayazi. Sengisho ukuthi uyafisa ukuxhumana nabo njengamanje akakwazi. Wena uyaya khona kodwa Angikwazi kuya manje. why ungakwazi kuya manje? Hayi nakunsimbi ndoda ngifuna ukugcingela ukuthi mhlawumbe ngizolo ngiqamba manje. Akunsimbi ndoda. Ukubona. Manje uma ngabe ungathola umuntu ongakuthatha kushiye khona ungaya bese uthatha inamba uyinikeze ithani. Hayi Bram ngithatha manje. Manje Angaya. ngokuthatha kanjani umuntu owaye uvele nje wena? Awazi. Awuthi uyaduma manje. Angaya Hayi. Alright. No, it's fine. Asidlule kulesi sengane istory. Manje wena uphanta kanjani ngokuthi uphante uze uphante kumajitha akho phila nawo uthothi usubamba kwayibona abantu ophila nabo manje. Ukuphanta okunjani lokho? Naso hlela lento le for uthini. Apho Kamba. Hayi uzohlahla yazi ana lokhu baba ephethe ikhona impilo ebukushaye yabo ukuthi awuyazi Yeah. impilo ikushaya empilweni ngangokuthi uyabona ngana kumele ilale izidalona yabona Sakhulunywa ngangani. we Sesikhuluma la manje mfethu ukuthi mawula. Phantela. we Ungengelani kahle umthetho wakho. angithi thanga ngena omunye umuntu nawungeni Hayi sala sifake phi ngiyabona isizovusa amanxeba. Yeah, no, ayingawavusa amanxeba. Akithi nginamajitha niyaphila usuyidlulisile. Idlulile manje. manje indaba pho manje Ufune ukukhuluma eqiniso ukuthi wethunywe umuntu owayenza. angithi umuntu vele Lo muntu kwemanje wathatha Ubalekile. wabaleka. Wefuna ukugibela ngemali yakhe. Awuthathi lokho. Awuthathi imic. So uthi why yini akubamba wayithunyiwe? Wayethunywe lo mngani wakhe lona owayesemtholela umuntu wafika esiphanta la wafika wahlala 3 days. Wathi ababambe mina. Wathatha imali yami ngosuku lwesi4. Akamnikezanga lutho wathatha ngisho ifoni. Muphi lo muntu manje? Asimazi washona phi. Naye akamazi uyamazi soto. amazi bafuna Akamazi. Wahlangana nomuntu nje kwathiwa kubanjwe mina enkunzi naye wavu. Yeah. Alright. ngaxolisa kule nto le besenzala lo mjida le ofesi angithandi nami kwemini angifuni futhi ngaphinde ngingenele futhi ekhanda lami Yeah, idlulile. ngaphinde ngingenele Hayi vele isekho la kumina. Kodwa ke nawe mfowethu besacela ukuthi usisize usilekelele kule nkinga esikuyo. Futhi sesiyahamba manje. Alright, ayike. Iyiphi inkinga ekulekelela kuyona? Before sivale. Ukuwena mfethu ukuthi Awubaphi inkinga mhlawumbe wena mfethu ukuthi mhlawumbe itoho mfethu noma mhlawumbe mina ngakunikeza inamba yomlungu wabo imamane phela nonika unike inamba yomlungu ungincengele yena wena ngasese because singisize Lo umlungu loyo umazi kanjani? uyena phela lebe ngisebenza kuyena yeah Wahamba kanjani khona? hayi kwakuthi wena brazo kwakuwusuku lokholo yabo so ngosuku lokhola ngamfonela Mathula sakhuluma ngandaba yakho masikhuluma ngezinto ezibalekile ngithema ngabe ngifika kuyena Ayisondeza kancane mic. ngithema ngabe ngithi ngifika kuyena lapha ngaqale ngamfonela ngikhona la athi mlungu basacela ukuthi ngoba bengilimele lehlwe nabo welibona nawe ihlelo lami lenjani Yeah. welivalekile phaqa amfonela ngathi mina mlungu ngisacela ukuthi ungisize lana
unginikeza ilokhuzana imali le ngakwena ngoba ngisebenze iviki elilodwa besihola nge-fortnight yabo. Ngamtshela ukuthi ngilimele njengamanje. Wathi hayi-ke angize mase ngi-right emsebenzini. Uthemba ngabe sekushaya uLwesihlanu lokhola ngamfonela ngila kwasho ukuthi ngamfonela late. Sakhuluma naye uthe egcineni wavele wavala ifoni. Yeah. Kusho ukuthi-ke kwakhe ngiyakwazi. Yabo? Ngase ngiyamtshela ukuthi-ke hayi wathi mevala ifoni ngase ngithi ngiyamfonela seyivala ifoni ngase ngicabanga ngiyakwakhe straight. Thema ngifike kodwa lapha ngangingenalo iphutha ngoba ngangisolanda imali yami ngase ngiyisebenzile. Yeah. Akangixoshanga kodwa ngavele ngabona mina ukuthi indlela ekwenzakala ngayo ngcono ngingabe ngisaya. So mawufika uyolanda imali kwenzakalani? Avo ngilwesa kakhulu. Ngoba wafonela omunye umuntu laphana wafonela omunye umuntu laphana utheme emfonela lo munye umuntu laphana waqhamuka emva kwami yabo. Qhamuka ephethe isibhamu lapha. Kwasho ukuthi-ke vele umuntu phela wengenandaba sasiphuzile. Wena wathi sasiphuzile usuhambe ne-crew yakho nawe noma uhamba wedwa? Ngangihamba nomunye umfana wakwasebenza kuyena. Oh yeah. Kuwukuthi-ke vele nayo indaba esibhama nginendaba nayo ngoba ngadubuleka. Yabo? Yeah. Angisenandaba nasesibhamu sengiyisho ukuthi mhlawumbe siyongibulala ngoba okwenziwa ngezathu sasesibhamu mhlawumbe angisho ukuthi ngesingidubule kodwa nje ngendlela okwenziwa ngawo sengike ngibona mhlawumbe ngiyodubuleka mhlawumbe ngeke ngidubuleke futhi ngelinye ilanga. Right mase befika lo muntu lo ambizile nesibhamu kwenzakaleni? Hawu ufikile nje wafika wathi naye uyangazi vele. Oh. Yabo. Wathi makufika yena kwayimakhathi yena ephuma ngaphakathi kwakhe. Okuyena kumuntu ofika ongiphusha kanje wangiphusha kanje wangilwisa. Mase ngiyamtshela mina lana asike sidinga sokuthi mangikhuluma nawe naye futhi walibona ihlelo lami liveleni ngiyamtshela ukuthi abothi njani. Wathi uyabona so why ngeze so ngithi ngiyamtshela ukuthi mina ngoba vele ngeke ngikwazi ukusebenza mina. So wagcina uyitholile imali kodwa ngalelo langa? Imali ngayithola kodwa ayiphelelanga. Oh, wakunikeza leli sonto obulisebenzile? Akanginikazanga imali yesonto engiyisebenzile wanginikeza u-350. Yeah. Lo 350 wagcina bona laba futhi laba sebengishanga ukhebe bewuthatha. Oh lo 350 usuka lapho kanti. Ingakho siphuza amnandi kanje. Yeah. Okay. Emveni kwalokho kodwa ke uthe yena mayefika kumina. Uthena mayefika kumina esho ukuthi hayi mfethu mina kahle kahle abantu abenze ukuthi ngenze lento nale hayi ukuthi ngiyamesaba cha ngimesaba. Yeah. Awukwazi. Ngoba bengingasakwazi ngisho ukuzophanda la. Bese ehlalele ematendeni ngenxa ukuthi uyasaba. Oh, saba wena. Kanti wena udume ngani wena abantu bakusaba kangaka manje? Angidume ngalo. All right. So Tom, yeah. Akusiwena wenza lutho wena. Awu mana-ke mfowethu mana singabe ngazi ukuthi lento le yethu. So-ke bhuti omdala ke kahle inkinga yami mina ngicabanga ukuthi ngikhulumile nawe ngicatha uzwile. Yeah. No kuyazwakala. So lami usize ngilucela yilelo. All right. Naye futhi umlungu nganginikeza inamba. Awucabange so. Uyinamba yomlungu wami. Ungikhulumele naye. Sekuyobe ukuthi wena uyofika nini-ke ngoba mhlawumbe njengoba sikhulume nawe nje namhlanje siyohamba ngesiphinde sikubona. Yeah, mhlawumbe ngizoba khona. Yeah, sobonakala. Awuyibhaleke lapho lo ndaba inamba ngizokunikeza uzoyibona futhi nami efaka WhatsApp izokuvezela lento engitshelayo. Inamba ethu 03. Nawe uyazi nangekhanda? Ngiyazi phela inamba yomlungu ekhanda. 03. 03. Yeah. 268 3758. 3758. Ya umfonele na umbuzo ukuthi uyamazi nomuntu.
umtshela ukuthi usazokhuluma naye, ungakhulumi nami manje ngikhona. Yeah, no, it's fine. Uba igama la? uRazaki Uhlala kuphi? hlala overport. kanti wrong. Alright, okay, ngizomsendela i-message because vele uma kuyi-weekend umuntu usuke ebhizi ney'nto zakhe yabo manje. Hayi akekho busy, ungathola ukuthi ukhona kwakhona la busy njengoba nje nhlezi ngembona, Angithi? njengoba uhlezi ubona nje la busy. Cha, lalela mfowethu, uthini uBrazo usifice siyiphantela lapho sibiza ukuthi sizela. Yonke into esiphethe kabi uthe asiyikhuluma. Wena musukufika la ngendaba yeconsi. Wena manje ususiqala ngeconsi. Okay. Before siyifana umbuzo oyi-1 mhlawumbe xa bekhona intwana njengoba khona intwana ezincane mhlawumbe ezisakhulayo ezingagqibela nazo mhlawumbe zifike kwefanayo mhlawumbe sakhe emgaqweni njenganani kanje ngafuna ukuthini mhlawumbe kuzo ezingafacebukele le video njengangoba Ngizokubeka ndoda phezu ngicela ukubeka nje isikhotheni. Yabo iqiniso ndoda. Angithandi nami impilo engiphilayo yabo lona. Even ngibona umjida nje omncane. Ezozama ukuzenza mina kanti mina ngiyazazi ukuthi ngiyiphi ngenxa yokuthini yabo le nto le. So manje angitsaki ngale nto le yabo le nto le. Ngicanga ukuthini ngenkinga ngoba ngila angithandi mnganami uthi ungibone ngila angithandi mina mnganami mfethu ngabe ngude mnganami yabo kade ngisebenza eMorning Side mina mnganami ngisebenza eMorning Side since 2013 wait 2009 up to 2013 Wendoda ukhokho wancwatshwa yimini ebhokisi lakhe lathengwa imali yami ukhokho uma washena ngigrade sethwa majida ungibona sengathi mhlawumbe ngiyakhala mangikhuluma nani amajida ngipantile mina Uqedile ukukhuluma. hayi sengiqedile Okay bafo, phezu kwalento kade uyikhuluma uthi phezu kwemeko ukuthi abantu abancane abangafisa ukuyiphila lempilo. Mina bafo ngokwami ukukhuluma angeke ngize ngikwazi ukuthi ngisho ukuthi lempilo ngeke imfice omunye umuntu bo. But kodwa mina ngingaba encourage ngakho ukuthi ikusasa laziwa, akekho umuntu owazi ikusasa, but kodwa ke abazali bethu kahle kahle lento lesiwa kubazali ngoba akekho umuntu ongathi mangabe ukukhuluma naye la egcinene ekutshela ukuthi mina lento ngiyenza ngoba ngiyathanda, isukele mina ekhaya ngoba mina ngiyathanda. Lento lesiwa kubazali bethu. Abazali bethu bangasitreat the same way, uma ukuthi bayahluleka ukutreat the same way. Mhlambe mfethu khona into engiyongenzakala ukuthi ngelinye ilanga ngiyobona ngathi iy'ngane zakho zenze noma yini kodwa akekho umuntu obheme iwunga namhlanje. Ngeke ubone umuntu uphethe eqhuma amansense enensila ethwala imithwalo kabuhlungu kangaka bese ucabanga ukuthi wena ingoba yena uyakuthanda lokho wayengena kwiwunga ingoba le stress sila ekhanda kodwa mawuthi uyamlandela isuka kubazali. Abazali bethu kufanele basitreat ngendlela efanayo. Uma behluleka usitreat ngendlela efanayo. Ngone umuntu umthathu umbeke emakhaya cause akekho umuntu wala eThekwini. Yeah. Right, okay. Hayi asivala. Sufuna isikhathi shonile ilanga 4:15. situation kabhuti wangathi yena ngeke umblame umzali wakhe kakhulu yena ngoba yena ngathi uzenzile uthini ke kulo nkulumo leyo. Oh bengibuzela ipoint la bhuti lokho uze yakhe isimo sakhe asifani nalezi abanye izinto sokuthi umzali ube umzali mhlawumbe akamtreatanga ngendlela asifani sakhe isimo sakhe yena ugangile ukuzabe la uthini ke mhlawumbe kumuntu osesituation efana neyakho brother ungamyala uthini umfana omncane osakhula nje onaleli ekhanda analo onobhozo nje ukujojja. Hayi bengisacela ukuthi naye noma kuthi uyacabanga ukujojja kodwa ke ngiye ngizothi hawu untshontshe ekhaya. Yabo ekhaya untshontshe ekhaya. Mangabe untshontshe ufuna ukuthi mangabe kuthiwa
noma usemakhaya noma ey'lalini mfethu wazi ukuthi ey'lalini uma ngabe thiwa ubamba inkunzi noma wenzani uyophuma uhambe uye kwezinye iy'lali untshontshe khona abantu abala egcekeni bezokuphikela. So uma ngabe ufana nokuthi owakamasho owasewostela awukwazi utshontshe ewostela funa uphume uye ka-A uyontshontsha ka-A khona abantu abala bezokuphikela bethi thina siyazi loo nto. So yena indlela akenze ngayo ironge ubaba wakhe ukhulumile namhlanje wathi yena ufuna ukuthi yena abuyele ekhaya uma ngabe yena ukuthi uzoqondisa indlela yakhe. So isimo sakhe asifani nesethu shuthi yena kahle kahle yena la uyihlalele ngoba uyathanda. Yeah. Now that usuyasazi istory sakhe straight from baba wakhe. Iyiphi mhlambe into ongamtshela yona manje because ubuhlala naye la ungazi uyitshela ukuthi isimo seni siyafana. Yini ongamtshela yona manje knowing ukuthi ekhaya uyadingeka i-time alifuna ingane yakhe uyena obenza lamaphutha bewenza. Yini ongamtshela yona? Into engamtshela yona mina nje sibiye nje yi-1 ngoba inkabe yami ngiyaphila naye. Sixabanile ngesikhathi ngibamba inkunzi kodwa-ke ngabuye ngabona ukuthi hayi mhlambe khona ezinye na izimo zempilo ezimphushayo ngase ngithi mina hayi bafo buzophanda mina ngisahlangana nayo yonke lento kodwa mase ngiyolungisa ikhadi lami leli se-Capitec unginike 70 rand savumelana. Kodwa into engamtshela yona Sotobe kumele uye kuyiphilisa impilo ebuhlungu ubuyele ekhaya. Uthini Sotobe? Anginakinga nkuni. Ngabona nginankinga. Kuphela ukuthi inkinga yami inkinga encane. Angayenze lutho. Kade ngidlale hosela. Awungibona ngemanxeba nxeba. Namanxeba ngala nginophethu mina. Amanxeba akhozwa yini? Hayi. Ubaba ingakho ngathini ubaba phethu uyanqena. Ngenxa ukuthini yabo ma uyangithanda lo khona ekhaya. Uyangithanda. Anankinga. Kona ma kubaba ngeke ngibambe ukuthi Sotobe okugcina. Umbuzo wokugcina. Ngiyagcina. Okay. Bengifuna ukubuza umbuzo wokugcina. Uma ngabe ukuthi la next week siyabuya ungaphuzile kanje ngoba ubaba ucela ukuthi ufune inamba yengane siyakuthatha siya nawe eChasworth kuba kwama wengane ungaphuzile. Sifike ubona ingane bese sithatha inamba yama wengane sinikeza ubaba ukuze akwazi ukuxhumana nabo ngavuma. Anankinga. Even now. Hayi manje yabo ukuthi unjani manje sikwazi ukukuthatha unje. Hayi ngizoshiya number yenu. Hayi. Yeah, ngiyezwa. Hayi sama phethu. Ingakho. Ngiyakuzwa ya. Alright. Ingakho ngikhiphe inamba yokuthini yabona. Ukube kuthanda mhlawumbe umuntu obalekele ikhaya mina. Ngaba ngikhipha ngale namba. Yeah. Kodwa ngibona ukuthi khipha inamba yasekhaya. Yeah. Ababa kwala ngiboshiwe mina. Abaphethu ngifuna ukugoqa abaphethu hayi indaba okudla abaphethu ngiboshiwe mina. Yeah. Ngiboshwe bengikhishwa ubaba. Yabona ngiboshwe mhlawumbe Game3 ngakhwaza nitebethe bangibulala lokho abaphethu. Alright. Guys, thank you for your time ne. Asivale. Sacela ukuthi yonke indawo emakhaya ingagqogqozela amaphara. Yeah. Abantu abadle bonga. Right guys. Ayunga ke lutho. Sharp guys. Okay, well done. Thank you.